Sanibona, nginibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo ongcwele umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu ongusonini nanini, uNkulunkulu ongu-Alpha no-Omega, uNkulunkulu ongumnini imandla wonke, uNkulunkulu odalile konke esikubonayo, odalile konke esingakuboni, odalile konke esikuzwayo, odalile konke esiphila nakho, odalile konke esiphila ngakho, odalile konke esithembele kona, odalile uqobo lwethu wase wasibusisa futhi ngesipho esikhulu esiyigugu kakhulu bantu baNkulunkulu ngaphezu kwayo yonke into, isipho esibizwa ngokuthi ukuphila. Ngoba ngomphefumulo wakho uvuka, ulala, udla, uhamba, wenza konke, igugu lakho lelo okwazi ukuthi unikele ngalo kuNkulunkulu khona uzokwazi ukuthi uzuze ini ukuphila okuphakade. Ngoba singabantu kumele hleze sazi siqonde ukuthi kumele unikele ngokubalekile kwenu ukuze uthole okubalekile kwenu. Uma ufuna okukhulu unikela ngokukhulu, uma ufuna okuncane uzonikela ngokuncane. Kufana nalezi zinto lezi ezibizwa ngoma pyramid schemes. Bathi yenene uma unikela ngo-50 rand, well uzothola u-100 rand. Kodwa uma unikela ngo-100 rand, well uzothola u-200 rand. Uma unikela ngo-5,000 uzothola u-10,000. So the more unikela, the more ukhipha okukhulu nongaphezulu uthola ngaphezulu. Kufana nezibusiso zikaNkulunkulu. If usebenza kakhulu, usebenza ngamandla, uzimisela kakhulu, the more wenza, the more uthola. The more you give is the more you get, phecelezi besho njalo ngesingisi. So nathi bantu baNkulunkulu kumele senze isiqinisekiso sokuthi nangempela siyakulangazelela futhi siyakufisa ukubona umbuso wezulu. Kodwa lokho kusokutshengisa ngani? Sokutshengisa ngokuthi sinikele ngemizimba yethu ukuthi ibe yithempeli likamoya kaNkulunkulu. Singenzi umathanda wethu lapha emhlabeni, kodwa senze intando kaNkulunkulu odalile izulu nomhlaba. Ngokunikela ngemizimba yethu ilapho khona siyituba inyama, siyenze ukuthi ithobele umthetho kaJehova, siyenze ukuthi ithobele intando kaNkulunkulu. Ngoba inyama ihlezi njalo yona ifuna okwenyama, ifuna ukuthi idle, ifuna ukuthi iphuze, ifuna ukuthi ilale, ifuna ukuthi yenze zonke izinto zalapha emhlabeni. Kodwa uma sinikela ngayo kuNkulunkulu, sinikela ngokuthi mhlasimpe sizile. Uma ubona ukuthi inyama yakho iyakusinda, uyinikele ngokuthi ungayinikezi lokho ekufunayo, uyincishe lokho ekudingayo, uyincishe lokho ekulangazelelayo. Ngaleyo ndlela iyona ezothobela wena, ilalele wena, ebese uyayaleza ukuthi ayenze njani, ithobele intando inyama yakho ngokuthi ikulalele. Mangabe uthi lalela nyama yami, thina ngeke size siwafaka amacici ngoba uNkulunkulu akakufuni lokho. Lalela nyama yami, ngeke size sikudle lokho ngoba uNkulunkulu akakufuni emzimbeni wethu lokho. Lalela nyama yami, ngeke ngize ngigcobe mina ngizibona ngimuhle kabi ebusweni bami, ngingafake rouge, ngingafake makeup, ngingafake lutho enengikayo, ngizibona zanele izinwele zami, ngizibona zizinhle kabi, ngingafakanga izinto, ngingafakanga yonke lento le, ngizibona ngigqoke kahle kabi, ngigqoke okude, ngingagqokanga blue, ngagqoka. Ngaleyo ndlela uyakwazi ukuthi uyitube inyama yakho, ithobele wena, ithobele ngoba umphefumulo wakho wona othola umyalezo ovela kuNkulunkulu. Ngale nkathi kushunyayela, ngale nkathi ukhuluma iqiniso, ngale nkathi utshelwa into okumele uyazi, okumele uyenze, umphefumulo wakho nje same time uyadrawa yonke leyo information, uyilalele, ufune, ulangazelele ukuthi uyigcine uyenze. Ebese inyama yakho ke sekumele i-act upon, ngoba ngaso sonke isikhathi yonke into esifundayo kumele siyenze, si-apply, sisebenzise. Ngoba umuntu uyalazi iqiniso noma uthi uyayazi into kodwa ungayenzi, uyafana nomuntu ongayazi. Asho njalo uJakobe athi umuntu abathi uyawazi umthetho kodwa engawugcini, noma umthetho ngaphandle komsebenzi kufana nje nokuthi uzibuke esibukweni, uma ususukile usukhohliwe ukuthi usunjani. So ngaso sonke isikhathi abantu baNkulunkulu into ebalulekile semqoka ukuthi njalo uxolo konke sikugcine sikusebenzise ukuze kuzoba usizo kithi. So kufanele njalo sinikele ngamehlo ethu. uNkulunkulu watuba amehlo akho ukuthi cha, mina ngizobuka okunengekayo, cha mina ngizobuka izinto ezigangile, izinto ezingafanelekile, izinto ezingafanelekile, cha mina zindebe zami ngeke uzukhuluma, ama ngeke uzokhuluma inkohlisa, ngeke uzuhlebe. Uma ubona ukuthi nampela kuyenzeka lokho, uzoyintuba inyama yakho isuke kulabo bantu abakwenza ukuthi bahlebe, isuke kuleyo ndawo, kuleyo environment ezokwenza. Ngoba sonke isikhathi into ephuma ngomlomo wakho kuba into edlile, ngoba sibhodla esikudlile ngaso sonke isikhathi. If uzohlezi ulalela mhlawumbe ubuka ama-movie athuka iy'nhlamba no-Eli, ulalela iy'ngoma eziney'nhlamba nani, nawe uzogcina usuyithuka, uzozithola usuyibiza leyo nhlamba ungazi ukuthi uyibize kanjani, because ngale nkathi ubuka lento le kune-spirit esingena kuwe, sizohlala kuwe bese siyaziveza nanoma yini bese sithanda ukuthi siziveze. Xolo. So abantu baNkulunkulu into ebalekile semqoka ukuthi sinikele ngemizimba yethu ibe yithempeli likaNkulunkulu, ngoba vele uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba usidalele lokho lapha emhlabeni ukuthi sizokhazimulisa wena, sizokhazimulisa yena, sizomdumisa ngendebe zethu, sizomlalela yonke imiyalelo yakhe, bese senza intando yakhe ngaso sonke isikhathi. Sizobheka ukuthi yini ekumele siyenze lapha emhlabeni, yini ekumele sikhandlekele, yini ekumele sifezekise, yini ekumele sifeze ngosuku nosuku, ngoba usuku nosuku luyabala abantu bakaNkulunkulu. Ubheke izandla zakho, unike
uzinikele ngezandla zakho ukuthi mina ezami izandla ngeke zithinta ongcolile, ezami izandla mina ngeke zenze izinto ezingafanelekile eziningi ngaphambi kaNkulunkulu, kodwa izandla zami zizobe zisiza abantu abampofu, izandla zami zizobe zihlambulukile zikwazi ukuthi mayibeka izandla umuntu ogulayo bese yaphulukisa, izandla zami mina zizobe zikwazi ukuthi zifunde izwi. uNkulunkulu mengabe ethi vula izwi ukuthi ngalesi sikhathi ukwazi ukuthi uthi pheqe ushone khona ulivule lelo lizwi ulithole. Izinyawo zami uzitube izinyawo zakho ukuthi azingayi kamathanda nhliziyo. Uma uhalela usuya kamngane wakhe ngcono uhambe kwenye indawo ebalekile kangcono ngoba uzothi uhalela kamngane wakhe kanti vela kikho. So kuningi bantu baNkulunkulu kuhlezi kuningi kungafanelekile kungalungi okudinga ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlezi siyintuba inyama, sihlezi siyibulala inyama khona izokwenza njani, khona izothobela uJehova omdali wezulu nomhlaba. Sinikele ngemizimba yethu ibe iminikelo ephelele ngaphambi kaNkulunkulu ukuze sizokwazi ukuthi sifezekise icebo likaNkulunkulu ngathi, ngoba lapha emhlabeni sonke sidalile. Uyobuzwa ngelinye ilanga ukuthi izinyawo zakho wenzani ngazo, uyobuzwa ngelinye ilanga ukuthi izandla zakho wenzani ngazo, uyobuzwa ngelinye ilanga ukuthi indlebe zakho wenzani ngazo, uyobuzwa ngelinye ilanga ukuthi amehlo akho wabonelela ini ngawo. Uxolo. Ngoba konke sibusiswe ngakho sibusisela ukuthi senze intando kaNkulunkulu ngakho. Xolise kakhulu ngalokho bantu baNkulunkulu. Bengisachaza ukuthi uyobuzwa ngelinye ilanga ukuthi izinyawo zakho wena wahamba ufinyelelaphi ngazo, amehlo akho wabukani ngawo, izandla zakho wenzani ngazo, izindebe zakho wakhuluma ini ngalo, izindlebe zakho walalela ini ngazo. Ngoba ngaso sonke isikhathi into ekumele sazi siqonde lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu ukuthi konke obusiswe ngakho kumele kusebenzele. Leyosho njalo icula ukuthi konke kusebenzela umusa, konke kusebenzela ukuphila, konke kusebenzela uNkulunkulu, konke kumele kusebenzele umdali wezulu nomhlaba. So ngale nkathi uthi uyanikela ngoqobo lwakho kumele wenze isiqinisekiso sokuthi unikela ngokuphelele, unikele ngokuhle, unikele ngomnikelo ofanelekile ozothaba nawe mase kuthiwa kunikela kuwena. Ngelinye ilanga abantu baNkulunkulu into emehle sibuze yona ukuthi yonke into esiyenzayo sithi siyenzela uNkulunkulu, ukube kuthiwa yenzeka kithi ngabe thina sizizwa kanjani? Ukube kuthiwa yenzeka empilweni zethu thina ngabe sifila kanjani? Ngoba uNkulunkulu naye uyaphoxeka njenganathi bantu, uNkulunkulu uyakhala njenganathi bantu, uNkulunkulu unemizwa njenganathi bantu. Njengoba nje ubuyisicu sakhe ingaphakathi lakho lihlezi lilangazelele, lihlezi likhala, lihlezi lifuna ukuthi nokuthi, lihlezi lingahlalisekile. noNkulunkulu kanjalo. Kale kathi uphoxeka umuntu ekuthembisile ukuthize wangakwenza noma ungakwenza ngalesikhathi abethembise ngaso, uyaphoxeka nangempela. So nathi ufisa sinikela kuNkulunkulu uthi ngiyakamukela uKristu njengenkosi nomsindisi, sengizokwenza intando yakho, ngigcina imiyalelo yakho, sengizophila ubungcwele, sengizophila impilo yasekhaya ezulwini. Kodwa ugcina ungakwenzanga lokho, ugcina uluthekile ngendlela olutheke ngayo, ugcina ulahlekile ngendlela olahleke ngayo. Izulu alikuthakaseli lokho, izulu alikuthokozeli lokho, izulu lifisa ukubona okuhle ngathi. Uyakathi udadewethu Celestial athi uNkulunkulu ayikho into ayijabulela njengokubona umntwana ekhula. Nawe mzali uyakujabulela ukubona ingane yakhe ekhula. Khona umzali ongathanda ukuthi ingane yakhe ihlezi igaqa njalo ukuze kuyovalwa, ingane yakhe ihlezi ime kuphela ingakwazi ukuhamba uyathanda ukuthi ubone ingane yakhe ikhula, uyathanda ukuthi ubone ingane yakhe ihlakanipha, uyathanda ukuthi ubone ingane yakhe iyenza kangcono kunayizolo, kunakuthangi, kunangalela langa, yenze kahle kakhulu kunaqala. Khona izokhula bese iyafuna, bese iyafunda, bese iyaphumelela, ikwazi ukuzimela kusasa, ikwazi ukuzenzela kusasa, ikwazi ukuthi ithole yonke into eyidingayo ngesikhathi esifanelekile. So bantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi sathi ukuthi ikona konke masinikele ngokuphelele kwethu, sinikele ngakho konke, ngoba ngaso sonke isikhathi ukuphila kwethu lapha emhlabeni kufanelekile ukuthi kube ukukhazimulisa uJehova umdali wezulu nomhlaba, kufanelekile ukuthi kube ukudumisa yena. Yonke indawo lapho uhamba khona ulidumisa igama lakhe. Ngabe usetekisini umbabaze, ukhuluma utshela abantu ngamaqiniso kaNkulunkulu, utshela abantu ngokuthi uNkulunkulu kususephi wakubekaphi wakubekaphi. Ngabe usemsebenzini uliphoyisa, utshela abanye amaphoyisa, ungene nasezitokisini utshele ojele noma utshele iziboshwa ukuthi hayibo uNkulunkulu enganikhulula, yazi la wonke lamacala enu maningavuma nje izono zenu uNkulunkulu enganithethelela nikwazi ukuthi niphume la kalula kanjalo. Ungudokotela awulapha abantu ngamaphilisi kodwa ubalapha batshela ukuthi ngoNkulunkulu njalo laphayo, akuyona lento ephathekayo. Ungumhlengikazi uthi unakekela abantu bageza ubenza zonke izinto, uphinde futhi lapho batshele ngoNkulunkulu ngoba uyena okwenza konke abantu baNkulunkulu. Uyena umqalisi nomphelelisi, uyena umsusi wazo zonke izinto, uyena owazi konke, uyena okubona konke, uyena ohambela zonke izinto, uyena umdala wensuku, uyena okuphelele konke ngaye. Akashodi ngalutho, akashodi ngamala, akashodi ngalanga, akashodi ngakukhanya.
ukuthi ukhazimula njalo endaweni engcwele. Akashodi ngamanzi ukuthi amhlambulule mhlasimpe khona ezobagconyana khona kuzokwenzeka cha. Kodwa uNkulunkulu uhlezi engcwele, uhlezi ebabazeka, uhlezi emkhulu esabeka ngaso sonke isikhathi. So masinikele ngemizimba yethu ibe imizimba ephelele ngaphambi kaNkulunkulu. Nathi sinikele ngokuthaba, sibone ukuthi yazi uNkulunkulu iyamthabisa lento. Uke wathi umholo wami nje ekhuluma nje story. Ikakhulukazi kulento esihlezi siyenza singabantu singanaki. Mhlawumbe uthi ube nezindodle zezimali. Ube nemali ukholo 10,000 kodwa uthi masufika enkonzweni unikele nge10. Uhola impela imali ebonakalayo uthi mawufika enkonzweni unikele ngo10 rand. Uhola impala imali nje kodwa uthi mawufika enkonzweni. Wake wathi andile ndaba ayisoze yaphinde yasuka kimi nasemqondweni wami. Wathi yabo ngaleli 10 osuku unikela ngalo. Imagine ngelinye ilanga uthi ukhonjwe umuntu ngesibhamu la esibekela ethi ngiyayiphula itrigger nje kamanje. Unganginikeza ini? Noma athi ngiyakubulala njengamanje uthi hawu Nkosi yami ngiyaxolisa nali 10. Imagine. Cabanga into kanjalo. Mawucabanga ngiyeka engakuhlakaza ubuchopho same time. Shuthi impilo yakho is worth 10. Uzothi uzomnikeza 10 ukuze angakubulali. Mhlasimpe lo mkhokhelile njengenkabi ubemkhokhela 50,000 noma 100,000 ngawo wena uzomnikeza 10 ukuze angakubulali. Ileyo nto esiyenzayo abantu baNkulunkulu. Uzonikela ngo1 rand uthi nginikelela ukuphila. Unikela nge10 ukuthi nginikelela ukuthi ngiphile ngunaphakade. Nginikelela ukuthi uNkulunkulu ahlale nami nge10. Awukudeserve ukuphila wena. Awukudeserve neze nangelodwa ilanga. Kodwa kubalekile abantu baNkulunkulu ukuthi sazi ukuthi konke sinakho elesinikele ngokuphelele. Sinikele ngobuqotho, sinikele ngothando, sinikele ngogqozo, sinikele ngokulangazelela okukhulu ngaso sonke isikhathi. Ngoba sinjalo sifuna ukuzuza okukhulu. Unjalo ufuna ukuphasa ngo-A bodwa kodwa uyalala awufundi. Unjalo ufuna ukuthola ipromotion emsebenzini kodwa useqa usafika late. Unjalo ufuna uma wakho akuthengele leyo phone ebizayo kodwa awuhloniphi methi gezi izitsha uzigezi. Methi shanela uyenzi leyo nto. Methi secela ngile endaweni ethize uthi awume ngizobuye ngiye. Sinjalo sifuna ukukhulu kodwa sinikela ngokuncane. Thina senze kancane kodwa sibe silindele okukhulu. Kanjani? Buphi ubulungiswa lapho? Iphi ife lapho? Kuphi ukwenza ngakho lapho? Kuphi ukwenza kahle lapho? Kubalekile ukuthi sazi ukuthi wonke umuntu uvuna kutshalile. Ngoba usho njalo uKristu ukuthi bheka ngiyeza masinyane nomvuzo wami unami ukumnika yilowo nalowo njengokumsebenzi wakhe. Angeke uzuhlwanyela ubhatata ebese uvuna mhlawumbe ithanga akukaze kwenzeka futhi akusoze. Angeke uzutshale futhi umbila o5 bese ucabanga ukuthi uzovuna o10. Angeke kuze kwenzeka, akusoze kwenzeka. So abantu baNkulunkulu masifuna ukuzuza okukhulu masinikele ngokukhulu. Mufuna ukuzuza ukuphila ophakade nikela ngawe wonke. Ngoba uKristu uthi asifuna ukuphila silangazelelo kwasekhaya ezulwini. Sifuna uNkulunkulu nokulunga kwakhe konke okunye kuyakwenezelwa kithi. Konke okunye kuza ngemuva. Ngabe sinikela kangakanani ngamehlo ethu? Ngabe sinikela kangakanani ngendlebe zethu? Ngabe sinikela kangakanani ngendebe zethu? Ngabe sinikela kangakanani ngenyawo zethu? Akekho umpriest wami at least esukwini ngoba ungumuntu udlinze ngoNkulunkulu nje u70%. Bese ukuthi lo munye u30 mhlawumbe udlinza ngenkinga, udlinza ukuthi kumele udleni, kumele ugqokeni, imali nani zonke lezi zinto esiphila ngazo lapha emhlabeni ukuthi kumele ugeze, kumele washe izitsha, uphele upheke konke lokho. But u70% ubhizi ucabanga uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngakwenzela namhlanje. Nkosi ngaphila kanjani? Nkosi ngahamba kanjani? Nkosi uthandani namhlanje? Nkosi ulangazelela namhlanje? Nkosi ngafinyelela kuphi nakangakanani namhlanje? So kubona konke abantu baNkulunkulu kubalekile ukuthi thina kube yithi sizisondeza enkosini. Kube yithi esilangazelo kwakho okaNkulunkulu. Kube yithi esenza intando kaNkulunkulu. Kube yithi esizigqiza iqakala ekutheni silangazelele ngoba kuzuza thina. Uwena omele ukuthi uzisukumele uzithuntuze ungene lapha ensimini. Ngoba ekugcineni kosuku wena ozodla.
Wena omele ukuthi udele ubuthongo bakho uvuke uyokukhanda uyokhetsha ibhasi ekuseni ngo-4 ngoba uwena futhi ozozuza leyo mali ekupheleni kwenyanga. Wena omele uzikhandlekele ukuthi uvuke ebusuku ubhake amakhekhe, uvuke ebusuku uxove amagwinya bese uyohamba uyodayisa ngoba wena ozobuya usuphethe imali usujabula wedwa. Wena omele uzikhandle mawukuthi ayikho into ongayenza, ayikho into, zikhandle nabo abantu babhizi bayakha. Ube uxova ubasize uxova udaka, ube udaka boy wabo. At least uzothola lo 100 rand bese uyalithola lelo data bese uya-aplayela lo msebenzi lo ufundile ngoba une-degree. Bese usu-aplayela lo msebenzi bese-ke uyahlezi uzilungisa, uhlezi uzisiza wena. Phinde futhi ungakhathali ungapheli amandla. Makubiza ukuthi uwasha ama-washing emzini wabantu kwenze lokho. Makubiza ukuthi ukuklinela abantu emzini wabantu ungabi namahloni. Ngoba uzisiza wena. Abantu bahlezi belala bekhala, awu sina imisebenzi, awu sine-stress nanana, awu kuphelile, awu kukuthi nokuthi. Kodwa kuyibona abahleli phansi abangenzi lutho okucacisayo ukuthi kukhona abakulangazelayo nabakudinga ngaso sonke isikhathi. Ngoba konke kulele emandleni akho, konke kulele ezikhwepheni zakho, konke kulele ekuthenini wena uzikhandla ngani futhi uzikhandla kangakanani ngoba kuphumelela abaphokophelayo, kuphumelela abavukayo, kuphumelela abasebenzayo, kuzuza abakhiphile okuthize. Apply amandla akho, apply energy yakho khona uzozuza okudingayo. Akasho njalo nje uPawulu athi uma ungadli, uma ungasebenzi shuthi awudli. Noma uma ungafuni ukusebenza ngcono ungadli-ke. Ngoba ukuze udle kumele usebenze. Ukuze udle kumele uthi ufune something somewhere somehow khona uzokwazi ukuthi uthole ukudla. And the more usebenza, the more udla. Ngobani? Amandla akho zizuzele ngawo ngaso sonke isikhathi. So singabantu siphila lapha emhlabeni bantu baNkulunkulu kumele hlezi sazi ukuthi konke kulele kithi. Konke kuncike kithi. Konke kuncika ekulangazeleleni kwethu. Ukuthi ulangazelela ongakanani wena? Ufuna ongakanani? Uma ufuna ukuba udokotela, kuzomela ukuthi usebenze ngempela, kuzomela ukuthi ungalali ngempela, kuzomela ukuthi ufunde ngempela, kuzomela ukuthi ngempela udele izinto eziningi, udele abangani bakho isikhathi sabo, udele isoka lakho isikhathi salo, udele umndeni wakho isikhathi sabo, udele yonke into, udele ifoni isikhathi sayo, udele yonke into, udele i-TV isikhathi sayo, udele ukulala. Ufunde uzimisele ngoba ufuna okunjani okungaphezulu. Nayo-ke indaba abantu baNkulunkulu, baningi abantu abalangazelela abawufuna umbuso wezulu kodwa bawufuzule, kodwa barelaxile, kodwa balele, kodwa babhizi nezinto zezwe. Bawufuna umbuso wezulu kodwa bafuni ukushiya lokho uNkulunkulu kathi abakushiyo izinto, amabhlokwe. Bawufuna umbuso wezulu kodwa bakafuni ukushiya amacici. Phela ngeke kumele sibe bahle. Bawufuna umbuso wezulu kodwa abakafuni ukushiya izinkanuko zenyama, ngabe ukubhema, ngabe ukuphuza, ngabe ukuthanda izinto, ngabe ukuthanda imali, ngabe ukuthanda zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni, abadukisi bezikhathi zokugcina. Bawufuna umbuso wezulu kodwa abafuni ukushiya izinto, bafuna ukuza nazo. Izicelo shiya imithwalo. Indawo incane. Awuyingeni imithwalo. Shiya phansi imithwalo. Shiya phansi imithwalo. Shiya phansi imithwalo ngoba isango lincinyane. Ayingeni imithwalo. Ayingeni imithwalo. Ayingeni imithwalo ngoba isango lincinyane. Ayingeni ekhaya ezulwini imithwalo. Ufuna ukungena nani nesono sakho? Ufuna ukusitratha uze naso ekhaya ezulwini, ngeke size singene. So kuzodingeka ukuthi ukhetha sona noma ukhetha ungena embusweni wezulu. Ngoba uKristu yasaleza ukuthi asidele konke, silahle konke. Isicelo shiya konke komhlaba, ujongo kwaphezulu. Wozani sikhonze noJehova, Inkosi enamandla, umdali womhlaba.
Hosanawe, umnyango savuliwe, shiya komhlaba, ujongo kwaphezulu. Umnyango usavuliwe, shiya konke komhlaba, ujongo kwaphezulu. Inkinga njengamanje into ekumele siyiqonde abantu baNkulunkulu ukuthi sesiphile esikhathini zokugcina. Ivangeli esishunyayelwa njengamanje, ivangeli lokuthi bantu baNkulunkulu umkhumbuso wakhiwe manje, umkhumbuso ulungile. Ivangeli esishunyayelwa njengamanje lithi ngena emkhumbini. Uyangena noma ungeni, uyangena noma uyaphuma. Nangu uzamcolo uyeza. Nansi imvula enkulu isiphepho sizoshaya, sizoqotha imbokodo nesisekelo. Seqalile amathonsi ayasho nje vele kumanje. Seqalile liyanetha izulu. Seqalile njengamanje kwenzeka into esingakaze siyazi. Because bantu baNkulunkulu ngalesa sikhathi zomkhumbi kwaNoah, abantu babengakaze bayibona into ekuthiwa imvula. Okwaba isizathu esikhulu sokwenza ukuthi abantu bangamkholwa uNoah mengabe ethi uyeza uzamcolo. Okwaba isizathu esikhulu esenza ukuthi abantu baqhubeke baziphilela impilo yabo, bazenzele umathanda, bashonele nale. Bengakholwa ukuthi ngempela uqinisile uNoah ukuthi yazi yeza imvula. Okwathi noma isifika kwayikhane ukuthi qoba bakuvuleka amehlo ukuthi hayibo, yazi uNoah wayeqinisile 120 years. Kulibele kushunyela ivangeli lasakhena umkhumbi, sakhena umkhumbi right. Singene nemkhumbini, asingene nemkhumbini 60 years kulibele kuthiwa singene nemkhumbini. Abantu bebe busy nezinto abazenzayo. Ngathi ngiyababona nje abanye bengena emkhumbini mhlawumbe unyaka owodwa. Athi umuntu ayikho lento. Sengihlala unyaka wonke la namanje akakabhubhi, ubloza mcolo ukudlalwa ngamaphumi. Ngathi ngiyambona omunye ihlala mhlawumbe hlasepe 5 years. Ahlala athi ayikho lento kudlalwa ngami. Mina ngabe ngiyaphuma ngiyoba busy ngempilo, buka abantu babhiyoze eminyango, buka abantu bawukuthi nokuthi mina ngihleli la ngidlala nama fruits nama veg. Ngiright aphuma. Ngathi ngiyambona omunye ehleli 20 years. Athi ngiyoze ngigugele lana phela kudlalwa ngathi ayikho lento yezamcolo waphuma. Ngoba abantu baNkulunkulu iqiniso siyalazi, iqiniso siyalithola, iqiniso siyalizwa. Nempela abantu bahlala enkolweni, bahlala eNkulunkulu, ahlala zabona umuntu ukuthi hayi ayikho lento kudlalwa ngami. Hawu kunini ngakholwa kodwa nguthola umsebenzi ngiyahlupha, shothi ngohlupheka ngize ngife. Hawu kunini ngeke phela mina ngeke ngikhathele. Impilo iyahamba njengamanje, wonke umuntu intuthuko. Wonke umuntu kumele abe ne-TV, wonke umuntu kumele abe ne-iPhone, wonke umuntu kumele abe bukani impilo iyaphuthuma iyagijima. Mina nje ngizovele ngiloye ngibamba impilo yakudala. Awu isidala leso, awu le mpilo uyukuthi ngiyaphuma mina ngenza umathanda. Ivangeli kade lashunyela abantu baNkulunkulu. Kade laqala ivangeli usindiso. Kade saqala sitshelwa ngubhubha womhlaba unyaka wa 2000, unyaka wemillennium. Kade kwaqala kushunyela ivangeli lodwa ukuthi bantu phendukani umbuso wezulu usondela umhlaba uzobhubha. Bantu phendukani umbuso usondela umhlaba uzobhubha. Abaningi baphenduka ngawo 1999. Ngawo mhla ka 31 December sekuzosa ukuthi 1. Becabanga ukuthi ngempela umhlaba uzobhubha. Kanti uKristu sawubekezelela umhlaba engafuni ukuthi kufe ngisho yedwa. Kwangabhujwa kanjalo abantu ba give up, inqwabe ya give up. Yathi ayikho lento kudlalwa ngathi. Namhlanje kusakhona abantu abahleka usulu isho njalo incwadi yaPetru. Kusakhona abantu abahleka usulu bethi ayikho lento le kudlalwa ngathi. Kulebele kuthiwa lapha emhlabeni umhlaba uzobhubha. Awu ingane inkwane leyo nto yashiwo nini? Ukuthi umhlaba uzobhubha, abantu phendukane, abantu kholwane, abantu enzani ukuthi nokuthi senziwe ilima kudlalwa ngathi. Namhlanje akakabhubhi, namhlanje akakenzeki lutho, namhlanje ngisabona kodwa abantu abaningi bavaleke amehlo akamoya. Ngoba uvuleka amehlo akamoya uzokwazi futhi uzobona ukuthi konakele emhlabeni. Sekubhedile, sekuphelile. Liyabhubha kuyimanje. Imvula isiyanetha kuyimanje. Amanyala esiwabonayo emhlabeni, umhlaba usuguqukile, sekugcwele abadukisi bezikhathi zokugcina. Incwadi kaTimotheo 2 chapter 3 bashoyo. Njengamanje siyababona abantu abathanda imali. Naba bethwala behla benyuka belala nezinyoka, benza zonke izinto lezi.
behamba ngqunu emathuneni befuna imimoya yamandla ukuthi babe nemali, befuna ukuthi babuse babe zinyanga, bafuna zonke lezi zinto. Siyibona imimoya igcwele isabalele, befuna ukuba ama-satanist khona bezothola imali, befuna usebenzisa ubumnyama khona bezothola imali. Siyakubona konke lokho. Abantu abangabongiyo ukuthi umuntu noma umenzela into enkulu kangakanani akubuke nje, oh okay. Uthi umthumelele ukuthi hayibo Nkosi yami mnikezeni into ukuthi uthe ulambile, mnikezeni nakho ukudla. Gcine futhi engabonganga, uhlanganaphi unendabani? Isizukulwane sabantu abangabongiyo, isizukulwane sabantu abathanda imali kunokuthanda isizukulwane sabantu abazigabisayo. Njengamanje siyababona bagcwele ku-TikTok, Instagram. Baphosta ukuthi mina ngiphe ukuthi namhlanje mina ngidla imusli, mina ngidla u-1 no-2 no-3, ngiyaphosta ngise-Revolving Restaurant, buka ngise-McDonald's njengamanje, ngise-Park, buka ngigqoke kanjena, ngigqoke into esikhindi, ngigqoke iskindi neskipa, ngigqoke ijakhethi ye-Uzi, ngigqoke kuningi. Abadukisi besikhathi sokugcina abangahloniphi. Angiyiphathi-ke inhlonipho, angiyiphathi ungalaleli, angiyiphathi ongezwa, angiyiphathi yongathobeli umuntu omdala. Kwenzakalala ematekisini, izingane zihlala phansi zibambe nje ngampela isithi, thola ukuthi umntwana mncane una-4 years. Ngoba uthe nje umzali ingane yami izokhokha nje, izokhokha u-27 rand, ngeke izisukume. Sengaze sishayeke phansi ubaba enempunga. Isiqalekiso leso kube nomntwana. Ngoba nje ethi umntwana kubi ngizothi izidlebe zami ngoba wonakele. Uma ngase nje umlalele lo mama othi futhi ngivaleke, nangu lo mama ubuphethe iy'mpahla futhi uzofuna ukuthi ngiphathise esitobhini, hleze ehlale khona, hleze ebhobha khona, kodwa mase kuqhamuka abantu ekumele ukuthi abasize abaphathise, useyabaleka, akasafuni ukwenza lokho. Abantwana basebabantwana, abantwana basahloniphi. Athi umama lala, ungavuka ungayi ndawo. Hawu, abasaphumi nangewindi, baphuma ngawo umnyango. Utshela live ukuthi hayibo ngiyahamba mina. Uyavuma awuvuma, umntwana uzohamba, uzoyenza into ayifunayo, uzoyenza into ayithandayo, uyaya la yakhona, uyaya la efuna ukuya khona. Isizukulwane esibhubhayo, isizukulwane esingenaqiniso, isizukulwane esingenakuthula, isizukulwane esingenathando. Yikona izimpilo zabantu zincipha kangaka ngoba umthetho kaNkulunkulu uthi ungabi uhloniphe uyihlo nonyoka izinsuku zakho zande ezweni, kodwa ngokungahloniphi izinto kanjani ziyancipha. Akukho okunye, iloko nje qha. So ngabe sikuliphi bantu baNkulunkulu? Ngabe siphila empiloni? Ngabe senzani emhlabeni kaNkulunkulu? Ngabe senzani ngethuba sibusise ngalo? Ngabe senzani ngesikhathi sabele sona? Ngabe senzani ngomzuzu uNkulunkulu athe wasihlengela ukuthi siwuphile lapha emhlabeni? Impilo yakho iligugu lakho, umphefumulo wakho uligugu lakho. Zisize wena uzisondeze enkosini, wenze intando kaNkulunkulu ngaso sonke isikhathi, khona uzofumana ukuphila phakathi. Lokho kudingayo, lokho kulangazelelayo, zisondeze wena enkosini imihla yakho yokuphila kwakho, insuku zonke, ngokwenza intando kaNkulunkulu, ukuthobela uJehova. Vuka ekuseni Nkosi, ngikwenzela namhlanje. Uvuke ekuseni ufunde izwi lakho, uvuke ekuseni ulalele le ntshumayelo, uvuke ekuseni uvuseleleke ngobuNkulunkulu, unakekele umphefumulo wakho ngoba kungawe. Lalelani bantu baNkulunkulu, uNkulunkulu akashodi ngathi, number 1. Akashodi ngalutho yethu, number 2. Akasidingi futhi, kepha uyasithanda, uyasilangazelela futhi. Kodwa uma singafuni, kunhlanga zimunga nomoya, ayikho into akangayenzi uNkulunkulu. Ngoba usesincenge ngokwanele. Amaqiniso asabalele njengamanje lezi zikhathi zokugcina. Yikho ngithi sekuyisikhathi lapho khona kushunyelwa ivangeli lokuthi uyangena noma awungeni. Ngoba wonke amaqiniso asabalele, yonke into iyaziwa manje isono. Akekho ongazi uphuzo namandla luyisono, akekho ongazi ukubhema kuyisono, akekho ongazi ukuthi ukuphinga kuyisono, akekho ongazi ukuthi ubuka izinto ezigangile kuyisono, akekho ongazi ukuthi imimoya namadimoni igcwele ko-TV, igcwele komabonakude, igcwele kopopayi, igcwele ekudleni, igcwele emanzini, igcwele ezintweni zonke lapho sihamba khona, igcwele
abathakathi bakhona emaphushweni akekho ongazi ukuthi amabhuluku, amacici, amanecklace, zonke lezi zinto zibuso bomnyama, zibuso ngamadimoni ngaso sonke isikhathi. Uma uhleli uzondla noma uzinakekela noma uzifaka kuwena, ingale kathi imoya ibuse, ingale kathi imoya iqinise, ingale kathi imoya ikususa kuNkulunkulu, ukuthi ulifakile lelo cici likwenza ungalaleli, ungezwa lutho eshunyayelwayo enkonzweni, ukuthi ufakile lawo mazinye lawo uhleka ngeindleko phela wena, kodwa le mimoya lekubusayo iyona ekwenza ukuthi usuke ebukhoneni baNkulunkulu, iyona ekwenza ukuthi ngaso sonke isikhathi noma wenzani ehlangene noNkulunkulu bese amadimoni ayakubangalela athi hayibo lo usanento yethu nje, ukwenza kanjani ukuthi nokuthi, uthi noma udle into engafanelekile, mhlasimbe wadla inyama yomuntu, ngoba njengamanje sekudliwa abantu baNkulunkulu, itshela ukuthi uthenga i-braai pack lapha eShoprite, kanti cha, kube isidumbu somuntu esiqale kwabulawa umuntu, kwase kwashintshwa kwenziwa i-black magic, kwashintshwa kwathiwa ngazuthi inkukhu, ebese leyo nkukhu le ehamba yohlatshwa ka-Rainbow dayisela uShoprite wadayisela wena mama Mkhize. Wena usuyathatha inkukhu uphekele umndeni wakho udle usuthi ubona abantu bekhuluphala beba mangaka, beba nezisu, beba bakhulu, beba nje into ongayiqondi, into ongayazi, ebese kuba nzima ukukhuleka, ebese kuba nzima ukwenza intando kaNkulunkulu. Uthi uyazama ukwenza imoya ikubangalela ithi hayibo wena kanjani wena usagcwele inyama yethu, usagcwele isidumbu somuntu, usagcwele iflesh wena ngaphakathi kwakho. So awufanelekile ukuthi ukhuleke, ikwenza ukuthi alarm lakho lingakhali ebusuku, kwenza ukuthi ulale ubuthongo bokufa, uzuvuka ekuseni ungavuki nango-12, ungavuki nangasiphi isikhathi olangazela nothanda ukuthi uvuke ukuthi ukhuleke ngaso futhi wenza intando kaNkulunkulu, kodwa kungenzeki ngenxa yezinto esizifakayo esizizondla ngazo ezingafanelekile, ezingcolile, ezingalungile abantu baNkulunkulu. That is why uNkulunkulu ethi kufanelekile, kubalulekile ukuthi sizingcwelise ngaso sonke isikhathi. So masingafaki izinto ezingcolile sizigxishe kithi zisilimaza ngako konke nangazo zonke izindlela, kodwa sifake nokufanelekile ngoba ubhodla okudlile. So sicela nje sekuhloko sithi imimoya iyagonywa, imimoya iyagonywa. Hlezi wazi ukuthi into egomayo into ehlezi uyinikeza ini phecelezi kesikithi i-boost, ulibele uyifaka, ulibele uyisebenzisa, ulibele ufuna ukuthi kusize, ulibele kanjalo. So imimoya iyagonywa ngale kathi lo moya uhlala kuwe, uthandela ngaleso sikhathi, wena uqhubeka ufida, uqhubeka ukuyenza lento okuyaleza ukuthi uyenze, uqhubeka uwenza njengokusho kwawo, uqhubeka ulangazelela ngaleyo nkathi nangaleyo ndlela, uyawugoma, uyawugodla, uyawukhulisa, uyawunakekela, uthi hlala nami. Ngoba kuqala kancane athi umuntu hayi bengifuna ukubutesta ngizwe ukuthi bunjani, nangakusasa uzothi awuyazi ubaba umnandi, ngifuna ukuzwa nalobu. Okay, ngalela ngathi sikhasele kulokho othi ngizwe savana. Okay, ngezwe kuthiwa i-brutal fruit yona inoshukelana, othi ngizwe yona, uzothi usukuzwile konke, ngiyakuthembisa khona uzobukhetha, uzothi hayi lo bungconywana, hayi ngcono mina ngithathe lokhu, ngcono mina hayi mina ngijwayele ukuthi lokhu kunoshukela ngcono lokhu. Bese kuba ubakho, bese uyabugoma-ke kancane uze buhlale nawe kuze kukubuse, bese uyala uyakhona komhla wophela kwalasha. So kuyohlezi kuyindaba mlonyeni ukuthi bantu baNkulunkulu siyimimoya. Le mizimba yethu ingamagumbi nje kuphela, alithempeli, alidokodo layo yonke imimoya. Ngabe umoya wakho, phefumulo wakho, ngabe umoya obumnyama, umoya wamandiki, wamandawe, umoya wezindlondlo, umoya wamadimoni, umoya ongcolile, umoya wotshwala, umoya wokuhleba, umoya wokubhema, umoya wamanga, umoya wemfebo, yonke into ingumoya, yonke into iyaphila. Siphila ezweni lenyama elibuswa yimimoya abantu baNkulunkulu ngendlela enzima, esabekayo, esimanga. So yonke into ingumoya, qaphele sisukwazi lokho. Yonke into ehlalisa kuwe ingumoya ngaso sonke isikhathi, odinga wena ukuthi ulibele ukhuluma nawe, uthi yazi ngiyave ngithanda into ukuthi, yazi ngiyakuthanda into ukuthi, khona uzoqhubeka uhlale nawe ngoba uyabona ukuthi uyawuthanda nangempela. Futhi siphila nemimoya eminingi kakhulu lapha emhlabeni, ehlukahlukene, ebusa ngezindlela ezahlukahlukene, futhi ikwazi nokuzikhulumela uma ingafuni ukuphuma. Yazi ngeke ngabona isimanga abantu baNkulunkulu ngelinye ilanga kufakwa umntwana emanzini. Uma efakwa emanzini, obviously ukuthi umoya awufuni ukuphuma ngithi. So ngale kathi yena ekhala, uyangibulala, ngisizeni, uyangibulala, kufa lo moya lo ngcolile.
So yiwona usuyimemezela-ke manje usuzikhulumela ukuthi hayi bona-ke ngibulala ngisizeni. Ngikhiphe manje mfundisi, ngikhiphe manje. Mpapatisi ngikhiphe angifuni. Ngiyasaba mina, ngiyawasaba amanzi. Ilo moya lo ngaphakathi. Uwona usaba amanzi. Ilo moya ongaphakathi. Iwona ongafuni ukuphuma. Ile moya ongaphakathi ozwayo ukuthi uyafa njengamanje. Ozwayo ukuthi uyaphuma njengamanje. Ufuna ukusizwa, ufuna ukusizwa kwabantu. And ngale nkathi unikezwe intuba hlasempe befika bemsiza bethi hayi ngeke mfundisi miyeke ingane. Lo moya uyajabula uqhubeka uhlale. Kanti kumele angancengwa afake ngampela emanzini, afake ngampela uzophuma lo moya azathamba athi tobo tobo. Ngoba imimoya iqala ngamadimoni sibone sebhuquzisa abantu, ebhuquzisa abantu, ebhuquzisa abantu ey'teje enkonzweni nanani cha. Ukhuluma nje kancane nje kukhulume kuwena mntwana. Ukhuluma kweyisa, ukhuluma kwangala. Ethi ukhuluma nawe umzali wakho. Uthi hayi bungazongishwela kabi wena. Sebenzisele igama elino F. Sife. Abantwana sebekwazi ukukhuluma kanjalo nabazali njengamanje. Abantwana sebekwazi ukwenza izinto kanjalo ngenxa yale mimoya engcolile engenayo ezibusela ngaso sonke isikhathi. Ngoba imimoya yazikhulumela. Amazinga emimoya abantu baNkulunkulu ahlukahlukene khona la phansi. Kuye ngokuya. Kuze kufike ko-secret society. Lapho khona-ke sekusebenza imimoya icontrola abantu aba-around wena. Uthi uma uhamba ucabanga ukuthi yazi ake ngihambe ngiye lapha yazi ngidinga imali ukuthi icontrol laba abantu laba ukuthi bangakunikezi leya mali khona uzoba frustrated lapha ekhanda. Khona uzocasa ukuthi abanginikezanga kanjani imali yami kade beholile. Kodwa kade babengikweleta, kade ngangibabezelela 5 months wonke. Ikhona imali lo moya ubacindezela ubenze nje ukuthi anginikeze ngoba uyayidinga khona uzovela usihlangana ekhanda. Khona uzovela udini ucasa ukuthi lalelani la. Ngiyifuna imali yami njengamanje. Kuwukuthi nokuthi uvele ube ndlavini uvele ube into khona lo munye umoya uzolanda ubekwe kuwena khona nizoxabana nixokozele omunye azafuna nokukhipha ubhushi amshaya amgenge umuntu aqede ngayo khona izohamba ejele ngeke kufezekise icebo laNkulunkulu ngomzimba wakhe nangethempeli lakhe. Kuningi abantu baNkulunkulu kuningi. Imimoya ehlukahlukene. Imimoya iyagonywa. Njengoba ngisho nje ukuthi izinga lemoya ihlukahlukene khona amadimoni. Khona imimoya nje emincane. Khona imimoya ethanda ukudla. Khona imimoya yonke into inomoya wayo. Imimoya ihlala emntwaneni ikhule naye. And njengamanje singene ey'nganeni zila esiswini. Athi umama ekhulelwe engena etekisini kanti uhleli nesathanist la eceleni. Esizoshaya imithandazo sikhulekele lengane le ukuthi ibe idimoni lengane. Khulekela ukuthi umoya ugijime esiswini sikamama ngoba umama akazibiyeli, umama akakhuleki, umama akakhonzi, umama akayenzi intando kaNkulunkulu. Uyaziphilela nje emhlabeni. Uyaziphilela nje nesoka lakhe, uyaziphilela nje umathando, uyaziphilela nje uyaphuma uyangena like nobody's business. So imoya-ke yathatha-ke i-advantage ngenxa yalokho ithi banezindlebe kodwa kabezwa, banamehlo kodwa baboni, banezindebe kodwa bakhulume, banezandla kodwa benze lutho, banezinyawo kodwa bahambe. Ngaleyo ndlela sobahambela phambili. Iy'nyawo zakho zivele uholele kamathanda nhliziyo uyophuza noma ungasathanda. Ngoba iy'ndebe zakho wena uzilonda ukuthi zihlale zivathe, zivame iqiniso, zivame ukuthula. Imoya iholele ukuthi hayi usuzokhuluma nanoma yini. Uma uthanda ukuhleba ungahleba, ukhuluma inhlamba, uma uthanda ukukhuluma ungayikhuluma. Uma uthanda ukuqamba amanga ungawakhuluma. Thola ukuthi umuntu usephila ngamanga nje impilo yakhe yonke. Izindlebe zakho awazi kumele ulalele umcwengekile, ufanelekile. Alright wena uzolalela nanoma uphi umculo uwamukele futhi uthande. Kanti uyangcolisa izindlebe zakho. Alright wena wazi ngamehlo akho kumele ubukeni. Bese-ke bakhanda o-DStv. Ku-DStv kudlala yonke into enengekayo ezongcolisa amehlo akho. Bathi bedlala lapha baqabulane. Bathi bedlala lapha balalane khona lapho. Kukhande zonke izinto o-telenovela, kukhande ama-drama, kukhande ama-soapie, kukhande ama-bioscope. Kuningi, kukhande inqwaba yezinto. Ngaleyo nkathi, ngaleyo ndlela, yonke leyo moya uyayigoma, uyayigqishezela ukuthi igcwele kuwena. Khona ukulangazelela kwakho kuzohlezi kuyiyona,
kunokuthi kube senkosini. Kuzohlezi kukuyona kunokuthi kube uNkulunkulu. Kuzohlezi kukuyona kunokuthi kube seqinisweni. Kuzohlezi kukuyona kunokuthi kube sekukhanyeni. Uzingcolise uziqede ngezindlela eziningi ezingafanelekile. So imimoya eminingi bantu baNkulunkulu, ngoba ngisho umntwana omncane ophathwayo engakhala hayize ibhadi ngamasibomu nje enkonzweni khona umfundisi ezophazamiseka. Angakhala abhazuluke ngoba singabantu ngitshela kakhulu uNkulunkulu enhliziyweni yami namhlanje kuseni ukuthi kahle kahle ayikho into esiyithanda lapha emhlabeni. Ayikho into engazithi singathi siyayilangazelela singathi siyayifuna ngoba thina samagobolondo nje kuphela. Sitshelwa lokho senze lokho ngaleso sikhathi. Thina ukulangazelela kwethu kuhlezi kubaba wethu uNkulunkulu engcwele. Kuhlezi kuNkulunkulu kufana nengane evalelwayo. Ayazi lutho kwasemhlabeni mhlawumbe iyavalelwa endlini yona yazi ukuthi nje mina ngihlala nomama nobaba ngithanda bona bodwa. Ayizuli ayiyodlala kamakhelwane ayenzi lutho ihlala la iyazi ukuthi impilo yayo ila. Njengana sisidalelwe lokho ukuthi sithande uJehova umdali wezulu nomhlaba ngoba uyena baba wethu. Sihlala ebukhoneni bakhe, sihlala endlini yakhe, sihlala ebukhoneni bakhe nasebungcweleni bakhe. Kodwa uma sithatha ke ithuba siphumela ngaphandle ezweni, sobona ukuthi kanti ezweni khona amagolide, khona amasiliva, khona imali, khona amapizza, khona amabhega, khona izinqubo ezinjena, khona amafoni, khona ama-laptop, khona ama-series, khona ama-movie, khona izinto eziningi ezingaka. Uhambe emall khona oZara, khona ama-necklace, khona amacici, khona zonke lezi zinto, jewelry, khona yonke lento. Bese ubuka ukuthi ngikuthanda lokho, ngikuthanda. Yikho nje abantu abaningi athi mehamba edolobheni imali azeyiqede engakatheki lutho okubalekile. Ngoba ukuhamba kufune konke athi uyakuthanda kodwa egcina kosuka akakuthanda kanendaba nakho. Ngoba kahle kahle ekujuleni kwempilo zethu into ebalekile ingaphakathi lakho kumphefumulo wakho lo okumele ucontrol umzimba wakho. Engengabeka ngathi kumele sinikele ngokuphelele ngemiphefumulo yethu ukuze kuzocontrola inyama ithobele uJehova bese siyakwazi ukuthi senze intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Kuqala nikela ngomphefumulo wakho. That is why uNkulunkulu ethi masimthande ngemphefumulo yethu yonke, simthande ngamandla ethu onke, simthande ngengqondo zethu zonke, simthande ngenhliziyo zethu zonke. Ngeke ngithi umthande nangesikhathi sakho sonke. Lalela uyena ukuphila isikhathi. Mingakuphuca njengamanje asophinde wasithola esinye. So isikhathi sakho sisebenzisele uNkulunkulu ngoba ngaleyo ndlela wena uzuza, ngaleyo ndlela uzisiza wena. So singabantu sidalelwe ukwaneliseka, sidalelwe ukuzihlelela ngendlela ethandeka kithi, sizinikeze mhlasimpe ukudla ngokwanele kithi. Kepha kunedimoni ngesingisi elibizwa ngokuthi phecelezi, I think it's demon of agony or something into kanjalo, it's agony. Agony, AGONY, agony. Leli demon lokuthi uma udla into unganeli kepha ufuna okunye bathi it is a spirit sokuthi yonke into uyiwaste, uyimoshe, like uzimoshele wena. Number 1 uyazi ukuthi le grocery kumele last inyanga yonke. Number 1 uyazi ukuthi le mali eholile iyona ukuphela kwayo. Number 1 uyazi ukuthi konke lokho okula kumele kukwanele futhi kuzokwanela uNkulunkulu kwabele ngokundlela efanelekile. Kodwa mase kufike lesi spirit sizokwenza ukuthi leli rice leli kumele lihlale isonto lonke. Athi umuntu esephakile athi yazi angisuthanga. Athi umuntu aphinde adle futhi. And njengamanje siphile esikhathini esibantu baNkulunkulu lapho khona ukudla kungasasuthisi. Ungadla udle uzuzubuza ukuthi kahle kahle kuyapi lokudla ngoba kusasuthisi sekuphila sekubusa lemoya lamadimoni angcolile enza ukuthi abantu bangasuthi khona bezomosha, bamoshe zonke izinto mase bemoshile bese bafuna okunye mase kumele bahambe bosebenza. Ngoba uNkulunkulu uthi asisebenzele yena ngithi senze intando yakhe bese siyaneliseka. Kodwa ngalenkathi inyama yakho ithatha ngokungaphezulu, idla ngokungaphezulu, inyama yakho izophinda ikudinga ngithi yes udle kakhulu namhlanje kodwa usazophinda ulambe nakusasa, uphinde ulambe futhi nakusasa, uphinde ulambe nakusasa. If usukwestile ukudla kweviki lonke within 3 days uzokwenza njani ngosuku lesi4? Kuzodinga ukuthi uphinde uhambe uyosebenza futhi
Shiyane-ke umsebenzi waNkulunkulu. Shiyane ukuthi awungeke lokushumela ungisize ngalutho abantu banikela ngo-10 rand ngizokwenzani u-10 rand. Awu lo msebenzi waNkulunkulu awungisize ngalutho kumele ngiyosebenza mina ngikhande imali kumele ngondle umndeni wami kumele ngizinakele kumele ngithenge impuphu kumele ngithenge irayisi ukudla sekuyabiza zonke lezi zinto. Ubumnyama busebenzela ukuthi abantu basuke uNkulunkulu bezisusa bona ngento efanelekile elindelekile eyisidingo ngoba abantu uNkulunkulu ayikho into ebalekile neyisidingo njengokudla. Akho into ebalekile esidingo njengamanzi. Akho into ebalekile nesidingo njengendlela yokukhosela. Kodwa uKristu siyalize ngogodwa uthe manokudla nezambatho aneliswa niloko nifuna umbuso wezulu nokulunga kwakhe. Kwa izindlu lezi azibalekile. Izulu lingakhoselisa phansi kwesihlahla. NjengoJohane uJohane wehlala emahlathini edlani edla amaqhwagi. Ephila esebenza ukubhabhadisa abantu. So thina masafuna okwezwe sikulangazelela siphinde sikufune. Lapho khona usuka uNkulunkulu. Thola ukuthi isikhathi esiningi busimnikele emsebenzini waNkulunkulu. Kodwa njengamanje sasinikele emsebenzini waNkulunkulu sisinikele emsebenzini wakho. Umsebenzi wakufune more. Umsebenzi wakulangazelela bese ngasenzeka intando kaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela uyasuka uyaqhela. Ngaleyo ndlela uyaphela uthando. Imimoya iyagona. So singabantu sidinga ukuthi saneliseke uNkulunkulu okunikeze wona waneliseke ngakho. Ulinde ubekezele ngoba uzohleze kunikeza okufanelekile ngesikhathi esiyiso. Sidelela ukuzihlelela ngendlela ethandeka kithi. Singabuswa imimoya yonganeliseki. And futhi leli demon lihlale kuwe. Udle. Mase lisukile futhi uyize lento icika ukuthi besikephi isidingo. Uzinhliziyo icikizela ukuthi azisengidle kakhulu into enamafutha ukuthi buyisa. Sekudalela ukuthi ugule futhi lento. Isidalela ukuthi number 1 kumoshisile imali, yakumoshisa ukudla. Phinde futhi yakugulisa. Miningi imimoya ezibuselayo abantu baNkulunkulu. Kodwa ephinde iyaqhubeka iyagonya, ephinde iqhubeke iyagonya. Yikho uthola kwemizi isikhathi esiningi uthola ukuthi umuntu sekushiyile ukudla. Seshile kanjalo lelo la selisichibi selizochithwa. Seshile kanjalo leso sinke uvela siluma kabili kathathu. Sesisolahla kanjalo ngenxa ukuthi lo moya ufike ngalesi sikhathi wathi wena ulambile. Noma ungalambiyanga uthethe khalile into ukuthi isho ukuthi ngenze isinke uwenze ngempela uforceless wakho udla ukucike kanti sesukile lo moya bona wasala uwenza into ebekade ungayidingi. Seshilo ukudla lapha endishini sekumele akufake efrijini kodwa ubethe ulambile kanti lo moya nje ufike washo lowo magama waphakela umuntu wathi ususukile umoya usudlile uhamba kanjalo uma esesele sezezingqondweni kuyikhane evuleka amehlo ekhumbula ukuthi hayi beza ngikudinga kahle lokho yazi kahle angilambile angazi nje nami ukhala kukanjani impela nokuthi into uyithathe ngokuyihalela nalokho kusangoholeleka kobumnyama nje ngoba kahle konke kumele sikwenze ngesidingo sidlele amandla sidlele ukuphila akasho njalo nje ipost yathi indlela ukudla sekubiza ngayo njengamanje umuntu kumele edle mase phelelwe amandla meseze ukuthi sengiyaqhuleka sengiyawa phansi okuyiqiniso ngempela lokho because singabantu you can survive usuku lonke ungadlanga uzudla intambama it's okay ungasurvive futhi izinsuku if sikwazi ukuzila izinsuku eziningi ungakwazi ukuthi usurvive isikhathi ngokuzikalela wena ngoba ngaleyo ndlela uzisiza wena konakele abantu baNkulunkulu emhlabeni indlala iyeza so yonke into kumele senze ngesidingo sayo nangokufunika kwayo kodwa uma sesikwenza ngokwengeziwe sekuyikhona ke sekukhona negcobo ila sekukhona nesandla sesibili ngoba wena self wanelisekile wena self isisakho suthini bake bathi siso singangiqhupha lo muntu kumele ngabudla kancane kodwa mawudla indishe engaka mawucanga ukuphakela wena nobani udla nobani uma sesikwenza ngokwengeziwe sekukhona nesandla sesibili lapho kufana noma umntwana wakho umazi ukuthi uphatha izinkwa ezimbili esikoleni kumphako wakhe uthi uyathola ngelinye ilanga athi mama sacela ukuthi ungifakele nezinye izinkwa ezimbili aphathe ezinye
Uzozibuza ukuthi kanjani? Ngampela unankinga uzokunikeza hawu ingane yami Nkosi yami ngiphathise. Kodwa uzibuza ukuthi kanjani? Ngoba usutha ngezimbili, nala ekhaya udla ezimbili, futhi uhlezi ephathe ezimbili. Kanti lokho umfanyana sekuyashela esikoleni kushela ngomphako oyisinkwa sino-cheese. Futhi mina ngizokunika isinkwa. Uthi ngivakashele ekhaya bese sodlala ama-toys kubhizi kuyashela kushela ngezinkwa manje. Engizama ukuveza ukuthi singabantu siholwa imimoya eminingi kakhulu bantu baNkulunkulu. Kulo mhlaba esiphila kuwo. Igcwele yonke indawo, igcwele kuzo zonke izinto. Angikhathali. Kwasenhlabathini, kwasemoyeni, kwasey'tshalweni, kwasemfuyweni, angikhathali, kwasemasangweni. Kuzona zonke izinto kumele sihlezi sihlambulule. Sihlezi sizigeza. Sihlezi sivuma izono zethu. Sihlezi sihlambulule iy'mpahla zethu. Sihlezi sizibuyisele enkosini. Ngoba kade abantu baNkulunkulu umuntu ahlelelwa lapha emhlabeni impilo akazoyiphila. Uma uthatha ukubheka, kade senziwa lento ebizwa phecelezi nge-program. Kade saprograma singabantu. Okubi ukuthi nanamanje kusaqhutshwa lokho ukuze bonke babuswe bangcole baze bafele esonweni. uNkulunkulu uhlezi elangazelela ubungcwele. uNkulunkulu uhlezi elangazelela inhlanzeko. Uyayibona ukuthi noma ususuthi kakhulu kwenzeka kanjani uyakhathala. Uze uphelele uthando lokuwasha izitsha. Uze uphelele uthando lokuqoqa. Uze uthi soyiwasha ekuseni ayi ngizokwenza kusasa. Ngoba usudle ngokungaphezulu. Sekulo moya osubusa usuwondlile wawunakekele uwona ke ongafuni ukuthi uhlanzeke ube clean wena. Uwona ufuna uhlala ungcolile unengeka. Khona ungeke usondelane noNkulunkulu ngoba imimoya legcwele lapha emhlabeni. Inyanya 1 Mdali wezulu nomhlaba, inyanya uNkulunkulu. Inyanya abenza intando kaNkulunkulu, inyanya abagcina imiyalelo yakhe, inyanya abamlalelayo, inyanya abamthobelayo. Yikho ifuna ukuthi bonke abantu babe ngalesi ngesigama lithi phecelezi babe defiled. Bangcole indlela thizeni nje ngoba uNkulunkulu unyanya isono, unyanya ukungcola. Ngoba akahlali endaweni engcolile. So izama ngokonke okusemandleni ukuthi ikungcolise, ngambe ingcolise emzimbeni. Ngokuthi uvele uphuzela noma yini, udle inyama yengulube, udle nanoma yini ongcolile, noma ingcolise emphefumulweni. Izinto eziningi kuningi ukungcolisa umphefumulo wabantu baNkulunkulu. Okubukayo, okulalelayo, okukhulumayo, izindlela zakho. Nongavumi izono zakho. Uthi-ke mase usushiye kanjalo-ke bese libe liyaphuma kanjalo. Because into ebalulekile kumele siyazi siqonde ukuthi kusuke kufuneka ukuthi yonke into uyijwayele. Kancane ufungcolisiwe namhlanje, phinde kuzanye futhi nangakusasa ungcolise, nangakusasa uzogcina usukhathala usubuyele phansi, ungasakwenzi hlobo. Usungcolile, usunengeka, usungasafaneleki. Ngoba it's all about phecelezi igama lesingisi, it's all about initiation lapha emhlabeni. It's all about ukuthi umfake naye lo mfaki uzobe seyiqhubekela. Ngoba yonke into iyisifundo, yonke into iyafundisa lapha emhlabeni. Yonke into ingawe ukuthi wena usondele kangakanani. Ungenile la engeneni kwakho, wena usuzozibonela ukuthi wenzani. Ngoba ngisho newunga ukuze bayibheme umfakelele la philisi kwinsango. And then next time uzobe seyifunela yena, uzobe seyisebenzela yena ukuthi ithola kanjani ifix yakhe. Yonke ihamba izingelide. Ihamba umuqo omude. Kodwa indlela yokusurvive abantu baNkulunkulu through uNkulunkulu kuphela manje. Asingabe sacabanga ukuthi siphiliswa ukudla noma siphiliswa amanzi. Konke kungcolile, konke kuphecelezi ku-contaminated. Siphiliswa uNkulunkulu kuphela umdali wezomhlaba. Asibuyeleni enkosini, simkhonze ngeqiniso, senze intando yakhe khona izoba nathi kukona konke. And futhi kube abantu baNkulunkulu lesi sikhathi siphila kusona. Abazalwane abangcwele. Futhi ukuba basahlale noma kephi, futhi ukuba sebasenzi noma kanjani, futhi ukuba basahlala etafuleni bedla namadimoni. Kodwa ngokuvilapha nangokuyenza intando kaNkulunkulu, nangongathembi, nangokubuyela emuva ngokushona phambili. Sohlezi sonke sizigqila zomoya engcolile engafanelekile. Ngoba siyazi siyawathola amaqiniso ukuthi ukudla kugcwele uphoyizeni.
wonke umpuphu, rice, zonke izinto kwama-veji ajoviwe, ama-chemicals, yonke into igcwele upoison. Yithi kumele sibuyele kuJehova, sibuyele ekuphuzeni amanzi emvula, amanzi acwengekile, acwebile. Sisebenzisa umfula makubizwa siwabilise ngoba abantu sebeyangcolisa ngendlela abawungcolisa ngayo, baphosa zonke izinto abaziphosayo. Sibuyele kokufanelekile, sibuyele enhlabathini ngoba uNkulunkulu nkasesidala wathi nakho ukudla kuzoba ngukudla kwabanjalo. Nginika insimu, nginika izihlahla kuyo imbewu yawo ukuthi njalo makuthela izithelo zembewu bese sithola ukudla ngoba thina sisuka emhlabathini, sisavava ngokomhlabathi. Manje lokho kukhandiwe kwasemaceleni singakwazi ukuthi kufakwe ini, okuyikho kusibulalayo insuku zonke abantu baNkulunkulu. And zonke izinto ziyagulisa, akusanikeza amandla. Kunoba kube isakhamzimba kube sibulala mzimba. Kudala inhliziyo encane, kuyacobana, kuyazelisa, zonke lezi zinto kuyakhathaza. Nanokuthakwa kwezinto eziningi nje ezishayisana ngenhliziyo, amafutha, uhlangene nosawoti, uhlangene nespice, uhlangene novinika, uhlangene noshukela khona lapho. Asivuleni amehlo abantu baNkulunkulu, singafeli ebubini. So nangalo myalezo, ngalo mzuzu, nangalo lethuba, ukuqashisana nje kwethu ngale ndlela kusuke ngekona ukuthi mhlasimpe siyasabesana abantu baNkulunkulu, cha. But amaqiniso kaNkulunkulu awatshalile kithi, angifundise kona, kumele ngikudlulise njengoba kunjalo. Ngingathaki kancane, ngingasusi nokuncinyane futhi. Futhi kungekona ukuthi mhlawumbe sithi abantu hayi abalahli ithemba, cha. Ukusibonela kaNkulunkulu, sibonela zonke izinto. Ubonele ukusiza thina, ubonele ukukhulula thina, kukona konke ukuze sizokwazi ukuphelela kuye nokwenza intando yakhe. Ngoba uze ubone abantu abaningi behluleka enkolweni noma behluleka emsebenzini kaNkulunkulu, inxa izinkanuko eziza ngokunakekela inyama. Esho njalo uKristu uthi ningayinakekeli inyama kuze kuvuse izinkanuko zayo. Imimoya yizo izinkanuko. Imimoya yizo izinkanuko lezi esezisuke sezidla ngawe muntu, ngoba into phecelezi i-addiction akusizona idakamizwa kuphela lezi sicabangayo ukuthi oma-drugs lawa abhema kanjena mhlampe cha, nokudla sekabe sidakamizwa. Udlile amasi akuzelisa walala, udlile imbiliso kujeqe walala, udlile konke sekuyisidakamizo ngoba imizwa yakho mayehluleka ukuthi wenze okufanelekile, uyenze umathanda, uvele nje uzizwe nje umzimba wakho off ukuthi ngalala ngoba usuthi kakhulu. Imizwa yakho isidakekile already. Ngoba ukudla kumele kusinike amandla, kumele ukuthi mudlile usukume ugijime, usukume usebenze. But food is the source of energy, angithi? Bese the energy is the ability to do work. Ukudla kuyila uthola khona amandla. Amandla awukusebenza. Ngoba okaNkulunkulu uhlezi ukuzonda imimoya ngaso sonke isikhathi, kumele singakulibali lokho. Ngaleyo ndlela le mimoya imelene nomdali wethu njalo mihla yonke, ngayo yonke indlela. Yikho isingena nasekudleni. Khona abantu mabe sebeyondlile bayijova ngoba ihloko sithi imimoya iyajova, imimoya iyagonywa. Bayijova, bayigoma bese iyabahola ibalusele kokuphambene nomdali wabo. Ngaleyo ndlela imimoya iyajova abantu baNkulunkulu njalo, njengoba udla njalo. Uyawugoma, uyawujova, uyawukhulisa ukuze uhlale nawe, ukuze uhlale kuwe, ukuvimbezela ukwenza into oyithandayo kuyintando kaNkulunkulu. Ngoba into oyithanda ngingaphakathi lakho, kodwa ngenxa yokuthi inyama yakho iyakusinda, ugcina usuwenza intando yakho. Ugcina usuwenza intando yobubi, ugcina usuwenza intando yobumnyama.
kepha oqhutshwa kuyo. Yebo inikeza amandla yona ngaleso sikhathi, kodwa uma ungasafuni uzwa ngumuntu ethi hey, khathele mina ngifuna ukuthatha amandla, uzibuze ukuthi kanjani ngoba besanda kudla usefuna ukuthatha amandla futhi. Ilo moya lo oholayo athi mengadlile acasuke umuntu angafuni ngisho ukwenza lutho ngoba ihlezi wakhalela amandla ayo. Ihlezi ifuna ukuziveza, ihlezi ifuna uziqhakambisa kuba imimoya ebusayo engcolile abantu baNkulunkulu ihlezi ukuthi ifuna ukubona izibone lapha phezulu. Ngangikhathele kabi nje mina ngizongikwazi. Kade ethole konke into baze bakhale abafundisi ezinkonzweni baze bathethe bese bazalwane siphumela nje nidlile nje nesisuthi. Kungani pho ningaculi? Kungani pho ningahlabeleli? Kungani pho ningenza intando kaNkulunkulu? Ngoba manje usukunawo kodwa uthando suke seliphelile liqedwe lo moya ongcolile ohlala kuwubusa. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu, indaba ihlezi nje iphelele ekuthenini phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Ukuphela kwezinto zonke sekufikile, nokufa kusondele kakhulu ukudlula yonke into. Ngoba njengoba manje sekungena nangeklabishi, sekungena nangespinach, sekungena nangejuice, noma ingane. Nizibiyele ngoJehova khona ezonikhulula ezonweni zonke. Case nje kunani busise kakhulu ngiqinise ngiqondise nihlale nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona uTikTok uLihle Themba, Instagram uLihle Themba with I Mzobe, bese kuthi kuFacebook uLihle Themba Mzobe lapho khona imibhalo short 10 minutes clips. Bese kusithola umongo umnyalezo wakho Nkosi nje nibusise idlulisele nabanye bakazi uthola ukuphilisa nokuphilisa. Imimoya iyagonya, ungagonyi umoya ongcolile kodwa kuma umoya kaNkulunkulu khona uzihlezi njalo wenza intando kaNkulunkulu. Kuyinto ekuthabisayo, into yokufaka ekhaya ezulwini, okuyinto uKristu ayokwamukelisa ngayo uthaba uthokoze masufaka umqhele wakho ngokuthi uphendule inqwaba, ukhazimulise uJehova ngey'ndebe zakho, wakhazimulisa uJehova ngamehlo akho, wakhazimulisa uJehova ngey'ndlebe zakho, wakhazimulisa uJehova ngezandla zakho, wakhazimulisa uJehova ngey'nyawo zakho, wasiza abantu ngezandla zakho, washumayela ivangeli iqiniso ngey'ndebe zakho. Uthi usuzwile enkonzweni bese nawe uyadlulisela ukhanyisele abanye, ushumayele ngamehlo akho ukuthi konke ukubonayo ubone ukuthi okay loya muntu udinga ukuthi ake ngihambe ngimsize ngimlekelele. Yonke into sibe nesihawu bantu baNkulunkulu, sibe nothando, sibe nokubumbana, sibe nokusizana. Kodwa umhlaba wonakele, abantu benza kabi, abantu bengakwenzi okufaneleke nokulungisa kuwe, kodwa wena ukwenze kunjalo ngoba awuphileli bona, uphila nabo. Bese nje vela ngibusise kakhulu manje ziphathe. Amen.